Hayi ngiyabingelela mina. Ngiyabingelela mina iBenico Video. Ngiyabingelela mina. Akusekela impilo yakho akuye esontweni. Akuye esontweni, sekela impilo yakho. Uzwane noNkulunkulu, uzwane noJehova. Uthanda uNkulunkulu njengoba usithanda wena. Impilo yakho isoba yinhle. Ngiyanimema mina. KwiBenico Music. KwiBenico Video. KwiBenico Multimedia. Hlanganani ke madoda, awungiye ngibona insizwa lapha ku-YouTube zikaKhehlelezi, uDokotela uKhehlelezi indumandumane yadume esizweni, isihlahla somndebe nondela mfazi onempandla. Ziyasho leza insizwa, ziyasungeza leza insizwa, ziyangiphilisa leza insizwa. Hawu Dr. Khehlelezi, saluti baba, saluti baba, saluti Bishop. Azisho njalo insizwa zakho, ungakhathali, ungapheli amandla. Ake niye esontweni ke madoda, nigobisa amakhanda phansi bese niyavuka nempophomeni. Nginilethela amavidiyo amaningi, amavidiyo. Wena ushaya isigege hamba esontweni, wena ushaya isikhalanga hamba esontweni. Nibuka amavidiyo ami, ni subscribe lapha na ku-YouTube. Benico Videos. Awu nizobuka amavidiyo amahle kakhulu futhi ngiseza namavidiyo amahle kakhulu, amaningi amavidiyo. Kodwa uma ungasubscribe awuzukuyithola ividiyo, awuzukuyibona ividiyo. Subscribe-ani madoda, subscribe-ani bandla lenkosi. iBenico Video lo nikhuluma noBenico la e-studio. Nikhuluma noBenico la onenzela amavidiyo. Yabona nje emva kwami ukuthi hayi ngiyasebenza. Ngiyasebenza ngizokhipha amaduzane nje, ngikhipha ulozolo lwamavidiyo. Nikhonze nithokoze. Noma icorona ivimbile kodwa nina nithokoze nikhonze. Ningabe nisayinaka icorona. uNkulunkulu uzonilamulela, uNkulunkulu walamulela abantwana bakwa-Israyeli ezifeni eziningi ezazenzeka eGibhithe. Nanamanje icorona awubala lona. uNkulunkulu ukhona. Uyabona ke manje ngizokhipha enye ividiyo manje enzima kahle. Awu saluti Dokotela Khehlelezi, awu Dr. K. Dumandumane yadume esizweni. Awu ngiyakuhlonipha baba. Umsebenzi wakho wenzayo nabazalwane. Khulu kakhulu. Ake ngivalelise kodwa ke nibheke iYouTube, nibheke uFacebook, Benico Multimedia. Nizothola uBenico lapho uthola amavidiyo amahle kakhulu, ubuhle bazayona, ikhophe ezimnqini emagrupeni. NakwiBenico Multimedia nizothola nje amavidiyo amahle kakhulu. Ake nihambe ni-subscribe nibuka amavidiyo ami. Ngizonithumelela inqwaba, maningi amavidiyo akhona.